Abi, Red Nation. Hayi, bafowethu. Hayi babe manje. Hayi bafowethu hayi. Hayi. Bafowethu ningikadlile, ningicalabhile, kwanele manje bafowethu. Yazi ukuthi kuhlula ngisho ngiqhamuka ngala ngithi awuthi ngibagware ngala. Ngiqhamuka ngakhona, ningigadle ningicalabhe nize nisebenzise ngisho inhlamba. Inhlamba ke iyona into esetshenziswayo vele umuntu mangabe ekudinile ufuna ukumbonisa ukuthi ikudine kangakanani lento ayenze kuwena. Alikho ke icala ngalokho. Bafowethu ngithi ayibencane. Kubathandi bakamthandeni umculo wakhe nemisebenzi yakhe yonke ayenzayo. Abathandi bomculo wamaskandi kufaka wona umculo kaMthandeni. Nama South Africans nje athintekile ufaka abafowethu nodadewethu laba abalandela icontent yakho. Kube abafowethu nodadewethu abalandela noma abathanda umusic wakho. Bafowethu ngithi ayibencane ningixolele bafowethu. Kunezinto othi mawuzenza uzenze kakhulukazi la ku-social media uzenze ungaqondile impi yamandla. Yabona? Uzenze uthi wena wenza nje leyo debate noma leyo nkulumo mpikiswano iya ku-social media la khona kuzokhulunywa bese iyatrenda leyo nto kube yiyona esekhulwini. Kodwa bese kuvela phakathi nendawo ukuthi isivela njengempi ekuyimpi yamandla. Bafowethu angiqonde ekuchaza angiqonde kusho lutho. Le video eyokuthi nje bafowethu ngizothi ayibe ncane. Ngiyazi ukuthi aningizodi bafowethu. Ngiyakwazi lokho ngoba iningi lenu ngiye ngithi ngiyafika khona lingithuka yabona nisho lokho enikushoyo kuma video. Kodwa manje ngithi ngiyafika kuma profile wenu ngithola ukuthi niyangifollowa yabo abanye benu sama friends nabo. Okuchaza ukuthi anizondi mina kodwa nizondi isenzo ekuvela ukuthi ngasenza noma isenzo engasenzayo. Ivideo iqiniso lithi ivideo ngiyibonile ngoba beningimenshina kuyona ngiyibona ikhulelwa ama views nje kakhulu okuwukuthi iyona ekuyiyona eseyikhulwini njengamanje ethi ngaxe kumsebenzi kaMthandeni. Bafowethu ayibencane ngendlela okuyiyona njengamanje ngangaqondile leyo nto. Ngangaqondile nje impi yamandla ngendlela okuyiyo njengamanje. Bafowethu isaphinda ithi ayibencane ayidle izishiyele. Isizulu-ke leso. Ngicela nje bafowethu ibencane bafowethu kuqhutshekwe nempilo, kuqhutshekwe necontent. Kulabo abebe nefeeling yokuthi ayilo mbhemu lo ngeke ngisamlandela. Noma bengeke bakucabange manje kodwa mabeze ukuthi hayi noma ayazi ngitholele ukubhemu. Sebeyophinde bangingolowe noma baqhubeke bawubuka umsebenzi wami ngendlela abawubuka ngayo. Kodwa bafowethu okwami njengamanje bengizothi ayibencane bafowethu. Konke okwenzekayo kuleya video noma enakuzwayo kuleya video ngoba imfishane yona. Kodwa kusho ukuthi inokucasula okukhulu kakhulukazi unina ma Red Nation. Bafowethu ningixolele kakhulu. Leya video yayingaqondile lempi ekuyiyona njengamanje noma ake ngithi nje impi yamandla. Kodwa kwakuyinto nje yokwenziwa ku-social media. Njengamanje ngithi nje khuma bafowethu ningixolele kakhulu. Ngazi noma uphuma uyasebenza yini la. Nabafowethu nina nikhonzile iningi lenu sisafollowana namanje. Sise ama friends namanje. Even though kukhona lokugcobo ukuthi ngakhuluma ngeqhawe lenu kabi njengomuntu olimaza umsebenzi wakhe. Mhlambe ke masizobuyisa niyathi angiyena loyo muntu kanjalo. Angiyena bafuthu umuntu ongafisi ukuthi umsebenzi womuntu ulinyazwe ngalolo hlobo. Kwakuwumsebenzi noma kwakuwenza kwakwi-social media. Ningixolele bafowethu. Uma kukhona la kuzwakale khona njengokuthi engathi sengiyachaza too much. Angiqondile lokho ngoba nokuchaza kwenza sangathi kube sangathi uyazijustifya kulento okhuluma ngayo noma kulokuxolisa okwenzayo. Kahle kahle impilo ufuna safanele ube 20 seconds. Uthi nje ngiyaxolisa bafowethu iphutha ngiyalibona. Ivideo ngiyibonile andiyilento bafowethu eniyishoyo. Noma ke mina ngangaqondile impi yamandla. Ngangiqonde nje ukuthi kube ne-debate nje yakwi-social media. Uthi kwenziwe iqhutshekwe nje njengama-likes nama-views nayo yonke leyo nto bafowethu. Ningixolele kakhulu bafowethu. Akekho umuntu engimfisela ukuthi umsebenzi wakhe engathi ungashona phansi ngenxa yami. Ningixolele kakhulu bafowethu. Uma kungatholakala enhlizweni zenu ukungixolela, hayi nikuthole ngelinye ilanga bafowethu. Vele umuntu uma ucela ukuxolisa kuyena namhlanje, usungathi akaxolele namhlanje. Kodwa usukuthi ucela ukuxolisa ukufaka enhlizweni yakhe mhlambe ngelinye ilanga. Uyothi haya ngixolele le ndoda ngoba ngiyazi ukuthi asixabene aningizoni kodwa nidinwa yisefo.
engasenzayo ayibencane bafowethu. Ngabe